Commander Sanibonani, igama ngothabela kaMaphupha from Thabela Maphupha Boutique. Yes, sitholakala la eCaptain Park, not far away from OR Tambo. Isweka yethu iyaziwa kakhulu, ifashion yethu iyaziwa kakhulu, igcokwa leadership yomkhonto wesizwe. Sithabela Maphupha Boutique sigcokisa from ground forces ama members womkhonto wesizwe, sigcokisa iLontuze High Command, sigcokise futhi noNcamalala upresident womkhonto wesizwe. Nazi kakhulu ama tracksuit wethu njengale ngigcokile, nazi le green, nazi nale eshawa uLontuza Khathaza le emhlophe. Yes, itholakala lana kithina. Ama golf shirt wethu adume kakhulu, ama rogo wethu niyawazi, futhi nama sport jacket wethu atholakala la kuThabela Maphupha Boutique. Inamba yethu ithi 083 572 835, 083 572 835. Sikhona ku Facebook.